ukube mhlawumbe bekuya ngami ngabe ngithi asike siqale sianalyze lento esizoyihlabela senzele ukuyiqonda lokho bekuzosiza ukuthi mase siyihlabele with meaning isizathu sesine analysis yayo ngoba asikwazi ukuthi sihlanze moyeni kanti sisasho kunye moyeni sibe nenhlanhla ke thina ukuthi asidinga izinto eziningi ukuze sikhulume kuzwakale ngoba kufika uNkulunkulu emhlabeni. There were those abeba fortunate bakhona ukukhuluma noNkulunkulu enyameni bebaphona ukuthi baba sicela isinku baba yenza isinkwa wahamba ubaba makusuka uNkulunkulu wasenzela umusa futhi washiya noJesu. Again kwaba nebandle laba fortunate la khona gogo ukukhuluma direct noJesu ebese uJesu uyasuka uyakubaba uyothi nanga udelisile sithole baba uthi ebese ubaba uthi kuJesu tshela udelisile ukuthi ebese uJesu athi kudelisile uthi ubaba kungikuthi wasuyahamba uJesu. My bishop wasenzela umuso odlulele makahamba uJesu washiya nomoya oyingcwele. Thank you God. Siyabonga moya oyingcwele. Ngiyabingelela ebusuku noma ngithi ekseni egamani lenkosi yethu uJesu yaseNazaretha. Amen. Bazalwane ilula le eyenziwa yithi sikhuluma nomoya nje. Asikwenza okuningi sikhuluma nomoya. Sivele sithi moya oyingcwele we thank you bese kusukuma izulu. Sivele sithi moya oyingcwele sicela ukuthi ebese kusukuma izulu. Sivele sithi moya oyingcwele isimo sengikuthi bese kusukuma izulu. Sinenhlanhla endlulele. We are fortunate. Siyabonga moya oyingcwele. Siyafunda ekseni. Kaningi Bishop wami uNgcobo mabanaka uPaul noSila. Babanaka baboshiwe. Kanti there was a purpose why batholakala endleleni. Silalela izwi lithini. Ngifunda incwadi yezenzo uchapter 16 amavesi amabili u16 no17 ethi uPaul uyaboshwa. Athi u16 kwathi siya endaweni yokukhuleka kwahlangana nathi intombazana enomoya wobungoma eyayitholela abaniniyo inzuzo enkulu ngokubhula. Athi u17 yona yamlandela uPaul nathi yamemeza yathi laba bantu bayizinceke zikaNkulunkulu ophezukonke ezimemezela kini indlela yensindiso. Amen. Sengihlala phansi nomusa sengihlala phansi. My bishop ngithe kaningi including mina sinaka nje uPaul noSila baboshiwe asinaki ipurpose yokutholakala kwabendleleni. The only reason why uPaul noSila baqine batholakala endleleni bese bayaboshwa bebaye endleleni bayokhuleka. The message yanamhlanje ithi siya nje endumsweni siyothi siyabonga moya oyingcwele ukuthi nemimoya nayo engasile kanti yakwazi futhi yakulalela. Athi makabhala kahle obhalayo uthi sisendleleni nje sizihambela kwase kuvela intombazanyana encane eyayinomoya wobumamzo umoya wobungoma. My God. Ithi lento kaNkulunkulu yayisebenza intombazana isebenzela abaholi bangaleso sikhathi ukuze bona bazuza inzuzo ngomoya wokungcola abawufake kuyo. Okay. Ithe imessage namhlanje sizothi nje masikhuphuka sithi siyabonga moya oyingcwele
ukuthi nemoya engasile naye iyakwazi kanti futhi yakuthobela bese yakulalela. Athi makaqhubeka obhala kahle mabasahamba endleleni ngalesikhathi aqhubeka benzela inzuzo kulo moya wobungoma bamfake wona hayi lo umoya uzuzile naye kwabakibo. Uthi endleleni makuvela uPaul benosila ithi intombazanyane laba babili ukhumbule ukuthi akukhulumanga intombazana kukhuluma umoya abawufake entombazaneni wobungoma. Kuvela ke into yethu ivela phakathi kwalomoya ikhumbuza umoya ukuthi owethu uNkulunkulu uNkulunkulu wokubusa. Lifunde kahle ngesingisi ukuthi lithi uNkulunkulu owenze njani. Uthi uNkulunkulu uthi untombazana laba babili enibabonayo bayingceku zikaNkulunkulu ezihamba sishumayela njalo imoya wensindiso. Ithi lento yanamhlanje nanoma bangakhuluma bathini nanoma bangahamba bayephi nanoma bangenza njani nanoma bangasifaka muphi umoya nanoma bangawukhipha kanjani nanoma bangawuncenga ukuthi ungene kangakanani kodwa lento kaNkulunkulu izovela. Isizathu nalemi imoya bazosifakela yona iyamazi kanti iyamthobela kuzosho yona. Izosho mfoka ngqobo ithi laba abambethe kulihlaza okunokumhlophe ingceku zikaNkulunkulu eziyoshumayela insindiso. Sizomela into eyodwa ukuthi thank you moya oyingcwele ukuthi nalemi moya engasile abazosifaka yona namhlanje ebusuku nayo izokuthobela. Siyabonga.